Isigcawu sama-32 sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 2. Kuselawini likamazwakhe, uhlele embhedeni ney'nyawo ey'lengisele phansi. Mangenhlana kombhede esigqikini esibhekene nawo kuhleli uphele ubheke ngakumazwakhe bayaxoxa. Babe, I'm happy ukuthi finally you know ukuthi izinto phakathi kwakho noZolile sezingendlela engifisa ngayo. Emphulula amadolo. Ya, kona kunjalo. Sinqobile kwanamhlanje. Kodwa ke phela umuntu angeke alazi ikusasa limphathele ziphi iy'nselelo. Into esengiyifundile ngendlela yothando ukuthi ayikaze ibe lula. Inamatshe nje namahla namahla angenyuka. Yeah, that's true. But asibongeke nje ngoba I've always been here making sure ukuthi nothing stops you from scoring the love of your life. And I'll be lying uma ngingathi I'm not happy for you and your family, Mazi. You and Zolile are one great couple, even if you asked me. Ambuke emehlweni amuthi bhanya bhanya ngamehlo. Okwami nje yilokho ukuthi ngikubonge ngayo yonke imizamo yakho phela. Angazi ngempela ukuthi ngingathini. Uphele embeka umunwe emlonyeni. Ilula kabi lento. Ilula. Angifune imali yakho manje. Uma uyithola idle noZolile. Iyodwa into engiyicela kuwena sithembu sami. Asukume uphele ame phambi kwamazwi akhe ambambe emahlombe. Ngifuna wena emqabule esiphongweni. Ngifuna uqobo lwakho Mazwakhe. Ngifuna wena Mazwakhe Ntuli. I'm sure that's not too much to ask. Athathe izandla zikaMazwi azibambise okhalweni kuyena ehlisa isiphongo sakhe sithintana nesikamazwi. It's all I'm asking for. It is. Exactly. That's all. Phela ngiqinisekile awukazi uyinike isikhathi esanele ukuthi uyicabangisise kahle leyo ishoyo. Phela wena wazi kahle umgomo wami noZolile wokuthembeka kuze kufike unyaka wesithembiso. Ngiyawazi. Ngikwazi kahle babe. Emphulule ihlathi. Futhi ke bengiyimisele ngokulinda kuze kube ukuthi lesi sifiso senu siyafezeka. Kodwa ke selokhu kufika isiphakamiso sokuba ngiyosebenza phesheya. Lento seyithi kumina akuselula ukuphila. Ngilinde kuze kuphele lowo nyaka ngaphambi kokuba amaphupho afezeke. Ngeke kusakwazi ukwenzeka Mazwakhe ukulinda. Umazwakhe amsuse kuphela. Ngingeqamba amanga. Sewungisize kakhulu. Futhi ngaphandle kwakho ngineqiniso lokuthi uZolile ngabe uganele kwenye indawo sikhuluma nje. Kodwa ke lokho akwenele ukuba ngithi ukulula isibopho esasenza mina naye. Isibopho sani Mazwi? Isibopho sani? Asukume usewaqabele nalapho. Kanti isibopho esinjani lesi esingeke sisaqashuka ngisho nokuqashuka Mazwi? Ahambe ayaluze bheka lena aphinde abuye aguqe phambi kukamazwi akhe amboze ubuso bakhe ethangeni likamazwi akhe akhale zehla zigobhoze inyembe. Mazwi, ngiyazi awuqondi, nami ngumuntu, nami ngumuntu wesifazane oney'dingo namaphupho. Kanti yini le ngaka okufanele ngiyenze ukuze ubone ukuthi azizimbi iy'nhloso zami ngawe noZolile? Kukangaki Mazwakhe ngilwela uZolile nala wena sewumjikela sewungasamethembi. Ubani owabuyisela ithemba kuwena sewuphonsa ithawula mhla umfice nendoda emva kwenu? Mazwakhe ubani okuthwale ngemoto yakhe engafune petrol all the way from Durban size sofika la ngelokhu zotakula uZolile emlonyeni wengane? Ngikhumbule mntakwethu, ngikhumbule nangamhla ngimnikeza indawo ukulala, ngimuphe ifoni ukuze ahlale etholakala njalo. Ngikhumbule Mazwakhe nangamhla ngimfunela inyanga eyamelapha nala esefa yamvusa ekufeni. Mazwakhe imina okuphi imali yokuchoma uZolile nala ngingadinge lutho mina oluyinkokhelo kuwena. Namhlanje mazwi kwazolile kukhala iy'nkomo esibayeni, ngakho njalo ngoba ngithi ngenzela ukuthi ngikwenza umuntu futhi ngifuna ubona ukuthi angiswana isithiyo mina endleleni yakho nayo. Mazwakhe, angifuni mina ukwanda kuze kube sengazuthi konke lokhu ngikwenze ngoba ngifuna ungikhokhele. Angeke ngize ngiye mina ngisho kuyokuvusa komuzi wakini, ngeke ngize ngifike ngisho nalapho ngiwuvusa usushile. Ngeke ngize ngiye ngisho naleyo kuyolandwa kwakho, ulanda inyanga yempi sihlulekile. Mazwakhe, imina wayekhona, wena ufakazi ukuthi konke lokhu ngikwenze nawe bekuwuphawu lokukuthanda ngoba ngikuthanda. Ngiyavuma, yezwa, ngiyavuma ngifike emva kwesikhathi. Ngaleyo ndlela akuselula ukuthola uqobo lwakho, kodwa okungenani-ke mazwakhe, ngicela unginikeze umfanekiso wakho owena ube isikhumbuzo nala ungasekho phambi kwami. Ngiyacela mntakwethu, lokhu nje kuphela. It's not even like uzolile uzokwazi ukubona ukuthi wena usiphulile lesithembiso. You can even sleep with more than three of us engabonanga. Hawu, kantini phela akulula njengoba ucabanga. Ungowesifazane okhethekile impela, kodwa kunesizathu kwenziwa kwalesi sithembiso. Lesi sithembiso phele sisenze phezu kokuqonda izinto ey'ningi ezingaphoqelela ukutheni nisephule, kodwa phezu kunjalo sasenza saphinde sayibophezela ekuthenini singasephuli. Nakhona ukuthi mazakhe embeka umunwe emlonyeni, amehla asebomvu nesilokozana. Ngicela ukhulume inhliziyo yakho kumina, wethembeke enhliziyweni yakho ngokukhuluma iqiniso lodwa kulo mbuzo engizokubuza wona. Mazi, uyangithanda? Iqiniso mazwi, uyangithanda yini? Athule umazwi wakhe, abheke phansi. Uzolila mphulule esihlathini, ephendulela ubuso bukamazwi wakhe ngakuye ukuze babhekane. Namanje usenesilokozana. Babes, balahlapha abanothando njengalolu lwami. Ukuphi umgodi wethu thina esithanda noma sibone ukuthi asithandwa? Senziwa njani thina esiyiphonsa kubantu abanabantu babo, kodwa nathi sifumane uthando lwabo kuthina? Bashiywa phi abayishibhisayo ngoba bengalwazi olunye uthando ngaphandle kwalolo lwalabo abangabathandi? Azakhe, kuzofanele ngazi mina, kuzofanele ulikhiphe lokuthi angihambe ngijubalale kuhlukane nawe phansi, ngazise nje ukuthi awunalo nolunci lwami lokuthi sonke lesikhathi bengiyikhohlisa uma ngithi kukhona i-chemistry ekhona phakathi kwethu, ney'khathi la sicishe senza izinto khona. Ngitshele ukuthi bengiphupha nje. Ngitshele Sompisi, ngitshele, ngitshele godidi wami omuhle. Ambheke ngamehla nezinyembezi emnwa ehlathini. Mazwakhe, uyangithanda?